Egameni likaJesu waseNazaretha, impela lezimpilo ziyaphila ngegama likaJesu. Kwathi sekwenzekile konke, wathi ufeziwe. Haleluya. Eh masibheka uthi sekwenzekile konke okungukuthi eh icala eh lethu abezolihlawulela ngokuba uJesu uma ngabe efika ufika vele azi ukuthi eh uzele ukuzohlawula amacala abantu bonke ukuze abantu bonke babuyisane noNkulunkulu. Haleluya, Jesus. Eh mangabe sekwenzekile konke isishayiwe uyabona ukuthi asekho esinye isikhathi uyazi vele ukuthi sona isikhathi lesi. Haleluya, isona isikhathi lesi, sekwenzekile konke, kufeziwe impela. Igazi lakhe elizohlanza isizwe, elizobuyisa abantu benhlobo ngenhlobo zabantu, selikhona, selilungele ukuthi manje lizosindisa. Haleluya, sekwenzile konke, kufeziwe. Kufana nokuthi uma ngabe uhamba uya esitolo sewuqoqa konke obuzothenga. Haleluya, sewuqoqa konke obuzothenga, wayikhipha imali, usuyabona hayi nasi isilipho, kuphelele. Haleluya, kuphelele, kufeziwe. Usuzosayina isilipho manje sokuthi hayi kuphelele, kufeziwe. Haleluya. Angazi umuntu ongathi isikhathi sakhe sokusindiswa besingakashayi. Izikhathi ziphelelisiwe manje. UJesu wathi kuphelele, kufeziwe. Okumayelana nomuntu noNkulunkulu manje kuphelele, kufeziwe. Uthi angabe bamemela emshadweni ndodana yenkosi. Haleluya. Uthi sekuphelele konke lana, kuhlatshwe iy'nkabi ezinonileyo. Aleluya, sezikhona newayini likhona, kulinde wena. Aleluya, Jesus. Leli zwi lithi manje kuphelele ngasesayidini likaNkulunkulu, kulinde wena. Aleluya, ikona ekushoyo osukwini lanamhlanje ngegama likaJesu waseNazaretha. Kufeziwe, kufeziwe. Zonke iy'nhlupho ebezikhona eziza mayelana nesono, aleluya, ngokuba isono kuthiwa singumnini wokufa noma sizala ukufa, kodwa namhlanje wena ukuze uphile, aleluya, uJesu uthe kuphelele, yiza, ngokuba uJesu uthe kuphelele. Aleluya. Kuthiwa laphayana-ke emshadweni wendodana yenkosi, bathi sebephuma beyobavimba enhlanganweni zemigaqo, kuthiwa bathola ababi nabahle. Aleluya, kodwa-ke kuphelele. Aleluya, sebengenile ngaphakathi. Aleluya, Jesus, kuphelele, kuhle, bephelele abangcwele, sebeyigqokile ingubo yomthimba. Aleluya, ngaphakathi kubonakala noyedwa ke. Aleluya, othanda ukuthi aphambane nalokhu okwenziwa la ngaphakathi. Jesus akayigqokile yena le ngubo. Uthi uJesu, awumngane, nakuba sewungaphakathi-ke ungene kanjani? Aleluya, ungene kanjani? Abakade bebabi. Ngoba phela bebebabi besangaphandle, base bengenile bahlanzwa ngegazi, ngokuba inhliziyo yabo ivumile ukuhlanzwa ngegazi. Waqina kangaka sewungaphakathi, akusakuthinti ukuthi uJesu wasifela, akusakuthinti ukuthi icala lahlawulwa laphelela ukuze wena ubuyisane noNkulunkulu. Kuphelele, kufeziwe konke okuphila manje, kufeziwe, kubekiwe. Jesus, lithi iBhayibheli, ukuphila kubekiwe olimini lakho, uphila nokufa. Haleluya. Jesus, manje ubungakusiza ukuphila kwakho. Athi uJesu uma ethi kuphelele esayidini lakho, uthi nami ungangivaleli ngaphandle. Haleluya, nami ngingavalelwa ngaphandle. Uma ngabe etholakala lowo engayigqokile ingubo yomthimba, kuthiwa wathi uJesu akakhishwe ngaleso sikhathi aphumele ngaphandle, ngokuba inhliziyo yakhe vele ayikulungele ukuthi angamukele umbuso wezulu. Haleluya. Uthe sekhona ngaphakathi vele akangafuni, hayi, inhliziyo yakhe yangafuni ukushintsha, ngoba kuthiwa balandwa bekhona ababi, kodwa yena kushuthi ubemubi, wafika wamubi futhi. Jesus, kuphelele, kufeziwe, ithikithi liphelele, linakho konke okudingayo empilweni. Mangabe udinga ukuphiliswa, likhona lethikithi, kukhona, kubhaliwe, kukhona ukuphila. Kuthiwa ngemvimbi uJesu Kristu ashawa yona eza sasindiswa. Jesus, ngalo ngisho ingcebo iphelele kule thikithi. Aleluya. Konke kuphi, konke ongakudinga kuphelele. Athi omunye, mina ngihlushwa abantwana, anginako ngisho ukuthi ngingaphuma ngoba nginende ngiphume nje basale bagqe. Kuphelele. Aleluya, kuphelele kule thikithi, kuphelele. Jesus, kus namhlanje kuzoba nokuthula ekhaya lakho, ngokuba wena uthe uJesu mayethi kuphelele, weza wafike wahlala etafuleni wakhe. Kuphelele. Haleluya. Jesus, asibonge mfundisi, masibonge, masibonge wena sikuthande.